Kusihla ngolwesihlanu la kuMzansi Wethu Channel 163 zishagalolunye kunhlangulana nabenkosi banginibingelele nginamukela. Ake sibheke nakho umhlathuthi wesimo sezulu ume kanjani njengoba ngikhuluma nawe nje kusihlwa kanjalo futhi nakusasa sagijima sibheka kwisifundazwe sethu sokuqala sakhona phana Eastern Cape eMonti. Bukela amazinga okushisa phakathi kwakhe u-14 no-19 zobe lilihle licwathile izulu. Bukela uma ukhona laphana eGqeberha khona-ke ngimkhize ozoyilindela amazinga okushisa phakathi kwakhe u-11 no-18. Obheke nje mbukelo wami omuhle nengumthandayo ukhona laphana Free State go Bloemfontein nakhona zobe lilihle licwathile izulu ngamazinga okushisa phakathi kwa-3 no-14. Sisekhona belu laphana e-Free State Sasolburg. Bukele mangusho ngokungahlonizi uzobe lilihle licwathile izulu ngamazinga okushisa phakathi kwakhe u-4 no-17. Gauteng Johannesburg udaba olufanayo lizobe lilihle licwathile ngamazinga okushisa phakathi kwakhe u-7 no-17. Bukelo lapha neFerneheng osibuke ngo-Orange Farm lizobe lilihle licwathile ngamazinga okushisa phakathi kwakhe u-4 no-17. Sagijima sibheka lapha naKwaZulu Natal eThekwini kwaMashu sinqonqoweni etshela imnyama. Bukelo lizobe lilihle licwathile ngamazinga okushisa phakathi kwakhe u-15 no-19. Obheke nje makhona fana eMgungundlovu lizobe lilihle licwathile nakhona ngamazinga okushisa phakathi kwakhe u-9 no-19. Mbukeli olapha nakusasa eLimpopo phakabhola koDzanini nakhona lizobe lilihle licwathile ngamazinga okushisa aku-15 no-25. Sisekhona eLimpopo lapha nakuPhulukwane mankusho ngokungahlonizi lizobe lilihle licwathile ngamazinga okushisa phakathi kwakhe u-11 no-24. Sagijima sibheka nje lapha eMpumalanga koMbombela. Mbukeli mankusho nakho lizobe lilihle licwathile ngamazinga okushisa phakathi kwakhe u-10 no-23. Obheke nje mbukeli okhona kusasa laphana esekhundla ko-Piet Retief Standerton lizobe lilihle licwathile ngamazinga okushisa phakathi kwakhe u-4 no-17. North West Mahikeng lihle izulu kusasa mbukeli ngamazinga okushisa phakathi kwakhe u-6 no-21. Obheke nje makhona phana Rustenburg kusasa mbukeli nakhona lizobe lilihle licwathile izulu kusasa amazinga okushisa phakathi kwakhe u-8 no-21. Obheke nje laphana Northern Cape koKimberley lihle futhi nakhona licwathile ngamazinga okushisa phakathi kwakhe u-5 no-15. Obheke nje makhona phana Upington lizobe lilihle licwathile futhi nakhona ngamazinga okushisa phakathi kwakhe u-7 naye laphana u-20. Obheke nje kusasa makhona phana Western Cape Cape Town koGugulethu lihle licwathile izulu ngamazinga okushisa phakathi kwakhe u-16 no-12. Obheke nje makhona phana ko-George ko-Springbok lizobe lilihle licwathile ngamazinga okushisa phakathi kwakhe u-11 naye laphana u-16. Mina ngingu-Dixie D ubheka umthetho abe Adolphus unqoba uhlethelo wamdlalo sengithi kininoke emakhaya kwasithela umusa.